Bezongibulala ngoba manje bengengikwazi ukubuka. Nathi shama wipe yasuka. And uyizwa ibuzwe escort ebuka yahamba. Buka impela. Anibuka. Into ubusuku bonke le moto. Bezongibulala ngoba manje bengengikwazi ukubuka. Nathi shama wipe yasuka. And uyizwa ibuzwe escort ebuka yahamba. Buka impela. Anibuka. Mfowethu akusekonakele lapha ngiyaphuthuma mfowethu. Ngiyaphuthuma ngani ukuthi lapha mfowethu ngicela uthinte yonke inhlobo yesigebengu sasiya mfowethu sekonakele lapha sebengiphuca imoto la emhlanga mfowethu ebengihamba ngemoto yomfana sekhaya eyiphole limhlophe mfowethu yabona bayiphathile la abo 7 apha 7 kwala 7 la yabona mangiqeda ukupaka nje bayivele bayithatha imoto laba abantu laba yabona kucishe ngabafika impela ngabe khulunywa kunye hawu shembe ngabe ngiyabeka